kunelanga nje ohamba ngalo mntakama wathi ukuya emsebenzini ngabe sengingaboni ngendlela yokuyihlonipha ngabona ngendlela yobudlapha okuwukuthi lokho kwaze kwangilidela ekuthenini kugcine sekuvela isisu kulowo muntu lo wesifazane okuyena osebenzelayo lapha ekhaya. Ya ngisho nje kanjalo ngoba akusasiza ukuphika manje ngoba ngiyabona ukuthi lento le yangidla and nawo umuntu obheke phansi ozithandayo okhululekile emoyeni angifuni ukushaya ngathi akukho lutho eyenzakalayo phakathi kwami naye manje baba ufuna ungitshela ukuthi ingane azi ezakho kona kunjalo mama akukho kunye engingakusho. Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungstar namhlanje. Sihleli nobhuti osivashele othi nami Lungstar nemfihlo yami ngicela ukuyikhipha nami. Sawona? Yebo njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyanibingelela babukeli beBlack Life TV. Ngiqhamuka ngala eMlazi. Qhamuka eMlazi eNuz. Yeah. Zithini imfihlo zase eNuz? Kubi. Hlangahlangene. Sengaqala ngisho izinto engangazitshela ukuthi ngoziqala. Hayi akhala indoda. Ayisho singizima kakhulu. Nomfazi useyakhala manje uyabuza sikwenzakalani. Bakithi mase affecta nekhaya ke phela isukusiyinkinga. Ngoba phela ungazi ngumuntu nje ophansi obheke phansi ongayithinti nanezidlo lezi. Ogabhadi ababheke phansi. Ogabhadi yabona kuthiwa ke na indoda ebheke phansi noma elungile isifuna ukuqeda ke nje leyo ngawe. Kanti lutho. Kwenzakalani ngemfihlo? Inkinga phela la engaba nayo ngoba umfazi unesikhathi sokuthi abuye ahambe. Uhambe uyapi? Aye emsebenzini angene ebusuku. Okay, wenza ini? Usebenza usebenzela ukhuzaneni esibhedlela kahle. Oh nurse. Okay. Okay. Manje umuntu obhizi ngabantu ke kwenye inkathi ngisho kuthiwa ke akangenanga ngalolo langa emsebenzini khona abantu abadinga usizo kuyena. Manje ngangokhala kwendoda ke ish. Akasebenzeli yini umndeni wenu? Noma ke why wavesanwa ngathi mama hlala phansi ngizokunikeza allowance yomholo wakho? Wish lokho sekwaphela kwahamba nezibonkolo. So umama wekhaya umuntu onjani? Umama wekhaya umuntu ophansi okhululekile, uright, uyayiphilela nje. Ngoba ezinye izinto akagxamkezeli kuzona. Ongakuba even ifoni yami akayithindi. Inhlobo nje wajela investigator alutho ke nje. Lutho. So iyahlala nje lapha. Iyahlala nje lapha. Miringa nje athi baba iyaringa ifoni. Khombisa ukuthemba. Hayi. So manje ke inkinga isiqalaphi? Inkinga iqala la ekuthenini khona lo owaqashwa umfazi. Okay, qasha enzani? For ukuthi azoklina lapha anakekele nezingane ukuthi ingane ingaki? Ingane iyodwa. Iyodwa. Okay. Anakekele nengane ukuthi mhlawumbe nimevuka ekseni ihambe esikoleni kube ukuthi yonke into nje right iqondile. Ngaba nosuku ke la ukuthi lo wesifazane okuyena owaqashwa waba nokugqoka izinto ezithanda ukuthi ngoba phela cha impela ayi ungavali ingane amehlo. Awungeke akavaleka amehlo. Ungavali ingane amehlo. Akavaleka amehlo kulabantu laba lo phela uyajima lo manje ish. Awumfanga ngane ejimini kumama? Umama uhlala ekhathele. Uyasebenza bakithi. Uyafukuza nje manje ish. Ngathi mengibheka ke lapha ngasho ukuthi ish lesa sidudubhele ngisithole nje kube kanye kanti ke uzobe sekwenzeka inhlakelele. Ngathi mengithi ngasitshela ukuthi nje akukwenzeki lutho kanti sekonakela sengishaya ipenalty. Hayibo Goalkeeper akekho. Goalkeeper akekho? Hlobo. Wamitha? Kwavela wakhulelwa. Okwese kwavela wamitha amawele. Manje angisazi ukuthi lento le ngizoyikhuluma kanjani naye umfazi. Ima usungigijima. So ngoba ekhulelwe egadi ingane yakho
and umfazi wakho unesi naturally bayathanda ukwazi ukuthi kukhula kanjani ingane. Uthuli uyayibuka lento le? Awubona nje ngokuthula kwami singidle kakhulu ngoba bese nginesikhathi sokuthi ngimshiye umfazi endlini ngihambe kuyehlala nabafowethu lapha asoyiphuzela ngibuye nje ngiyimanzi ngiyinhlabathi ngibuye sengizolala ngoba kwayena lokumbuka idomestic worker lezi ukusibuka kwami vele kubuye lokho ukuthi kunezingane ezifihliwe angamazi lo Uziphi ingane? phela izingane ezihlala kubo kabhuti ka domestic worker. Oh, so wakutshela ukuthi umithi wacela ukuthi ingane wena ubawa kwakuyi idea yaba ukuthi ingane ingahlali nani? Hayi mina ngamtshela kahle ngoba umfazi phela ngiyamthanda. Hayi ngoba ngingamthanda umfazi. Ongeke usibone istudio back uba umthanda. Hayi cha phela kuyenzeka amaphutha ayenzeka sabafowethu nanokuthi siyahala ke sibuke sisho ukuthi noma ekhona umfazi kodwa ngifike nje lapha kobe kanye. So manje ke during i-pregnancy besebenza noma wavisane wathatha? Hayi indlela esenza ngayo during ukukhulela kwakhe sakhuluma indaba ukuthi kuzothukuma kancane kube khona izimali engilokhana ngimfakela zona nje mina kuze ezokwazi ukuyiphilisa akwazi ukuphilisa nezingane lezi ngaphakathi esiswini. Wayichaza wayithini kunkosikazi leyo nto phela nangumuntu eseyahamba phela ukuthi ukhulelwa kusho ukuthi uyagula? Ngoba phela yena lo esebenzela wenesikhathi obuya ahambe ngaso aye ekhaya ayovakashela ekhaya. So indlela achaza ngayo wachaza ngokuba uzothi kwenzeke iphutha wahamba waya kwisoka lakhe ngale ngakubo wabe ezithola ke esemithi. Okay, so ngoba esiza igade ingane i-relationship yakhe ke nomama wasekhaya injani? Akayiboni yena esewumedem phela nangu uphethe amawele akho. Ngoba phela niyazazi nani bantu besifazane uthini kanjani. Yeah. Ngoba phela nanokuba nje mina nokuba quite kwami uyabona ukuthi hayi indoda leya umnomzana omuzi lo kuningi singakwenza naye futhi siningi singakwakha kukhulu kabi nje singakwakha naye ongakuba ngase ngugcine nguvusile umuzi naye. Manje inkinga ke iba ke kuthenini izingane lezi mezibuye zifike khona la ekhaya zizobona umama lo domestic work manje usenakho lokho ukuthi yini lento le ngingayikhuluma ngoba kunelanga acisha phahluka ngalo kanti ngizongena endlini etshela mama sekhaya. Ngathi nje ngingena nje wavela wabheka phansi wangabisakhuluma lutho ukuthi kunento ayefuna ukuyiconfessa lapho. Manje ngiyabona ukuthi hayi uzongidonsela amanzi ngomsele lo muntu lo. Amanzi awadonsiwe wena already ngomsele? Hayi phela amanzi bengakadonswa ngomsele engakafuni ukuconfess. Ngoba bese ngibangela wina ubhuti wakhe isicefe la elokhane efuna amamitha la kumina ngoba phela nami ngiyasebenza hayi ngoba ngihlele ekhaya uyibona ukuthi ngisebenza ngalapha ngiyacofoza nje kuphela mina. So manje ubhuti useyibona ilo indawo yemali? Hawu usuke wamnika imali bhuti? Ubhuti sengeke ngamnikeza u50,000. Okuvala umlomo? Imvala umlomo. Hawe ma ngiyimina hawe ma ngafasha ukuthi labo 50,000. Manje bese ngibona ukuthi hayi engathi sengiyadla kakhulu nasephaketheni ngoba naye ubhuti lo bese enokufika nje ngendlela engaqondakala ekhaya. Esebona nomama lapha yawothayi kona ukhonyana naye umama lo. Yebo khona omunye umbukayo wena khona nawe ubuka omunye. Hayi impilo yabafowethu sinjalo. Angizi kuthiwa ke umuntu esifazane uyohleze emuhle komunye umuntu wesilisa. So manje ngoba ukhipha u50,000 uneza abantu unkosikazi akaboni ni gap endlini ngoba phela kahle kahle sibhuda kuyona imali. Manje unkosikazi asabona ukuthi khona okudlekayo khona okungadleki. So ulona so uanti lo sizayo wakhetha kahle for ingane zakhe ngoba ayisoze zalamba. Hayi uhola malini as iholo? Kahle kahle ubehola u3000 as iholo kuba ukuthi ke mina bengimedela ko8000. So uthola i-proper salary? Imali nje ayitholayo nje yena u11,000.
Yo. So imali yokuthi anakekele iy'ngane. Imali yokuthi nje anakekele iy'ngane nemali yokuthi akwazi ukuzinaka yena. Manje awungitsheleke unalo yini ichashaza for u-anti osizayo? Kwenzeka kangaka ukuthi nilalane? Akubanga. Nisalalana? Hayi ngoba sisalalana. Akubanga kanye kona kodwa wathi nayo mnandi nje. Hey abantu besilisa umuntu abe eyisola ngala kodwa bekhumbule emuva. So mase simfonela umama siconfessa le ndaba. Ucabanga usuzofila kanjani? Kona kuyinto anengeke izihlale kahle kuyena. Kukhulungu njengoba ngizoyikhuluma nje naye lento le. Umshado wakho cha uzowenzalani kubona? Ngoba umuntu okwazi ukunderstand. Angiboni ngona ukuthi ngawumuntu ongavela awuthi phahla nje kanjalo. Mhlawumbe nikhona amamenzi angawenza. For ukuthi into yami nayo iqhubeke. So mase azi ukuthi izingane zakho nizoyithatha ihlale nani u-anti ahambe? Hayi mhlawumbe nisengaqashwa komunye. Kodwa izingane nje. Manje so fanele sekuthola akutholela ugogo yabo? Hayi angeke. Yakwazi. Fanele akutholela u-anti ugogo. Yabo? Kwazi. Ozothi mawubuka isinqo ubona umashwabana. Fanele akutholele ngempela umuntu owugogo because I'm thinking i-relationship or umshado wakho rather ungalinyaza into enje. Yeah. So if ukuthi ke na u-anti lo munye wahamba ingane nizoyithatha u11,000 usazowuthola yini? Yeah, yena usazowuthola 11,000. Usazowuthola. Yeah, usazowuthola. Mayinqaba umama ethi ke nakubuya ingane. Kunendlela engizokwenza ngazo ngoba kunaba futhi engisebenzisana nabo eceleni okuyibona abakhipha izimali. Hayi ukuthi imali nje ikhishwe mina nje direct. Uthi uzokhipha imfihlo usaqhubeka nemfihlo. Akukho phela okunye engizokwenza ngoba manje mase ngingasazondla izingane. Cha ngithi mina athi izithathe izingane izohlala nathi ayigade yena kube zakhe. Mase ke impilo yalo omunye kuphele lapha. Ngoba phela kumele so sanendaba naye. Hayi ngoba ngisanendaba. Uthini pho phela angithi senhlanganiso yingane. Into phela eyenzeka abonje wasengammethisa mina. Useyaxoshwa manje emsebenzini. Yeah. Umucabanga kukhona la asazobuye khona abhekeleleke khona nje ngangezizathe kanje. Uhlangana phi wena? Hayi ngeke. Impilo yomuntu le. Hayi shothi nisathandana. No nisathandana nje. Nisathandana. Kanti lutho. Hayi ngoba besithandana besitshontshana. Mayithola umunye umuntu wena usakhipha lo 11,000? Lungile phela kodwa into la eyenza ukuthi ngithi mina ngizomnaka ngendlela ade ngimnaka ngayo. Sekuyimina phela udestroy impilo yakhe. Ngangokummithisa kwami. Wamrape yini futhi? Hayi no angimrapeanga. Pho Sakhuluma nje kahle savuma. Waye khona naye ngithi. Angithi nawe ayishaya itayela enzo kwakhe. Ubhekiswana lena le. So manje ke yini inkinga? Cause lana yazi ngibuzela ngibuzela unkosikazi wakho right now. Uthi ke na fine uthi ke awusekho kuyena yena uthi lethi ingane. Wena uthi uzoqhubeka kodwa maintain. Mase fika ke kwakho ngelilanga athi lalela la sisi indoda yakhe yangimaintaina mina. Hayi cha phela ikhona indlela esizokwenza ngazo ngoba umfazi lo sothutha naye angazi lo uthi sithuthile nomfazi angazi usisihlala. Hayi shothi indoda eneplan. Hayi asimfonela umama wekhaya simbikele ngalolu daba sithi hayi uAunty lezi ngana deyithwele zakhe naye. Sabana sesunjani? Yaphila mama? Ngiyaphila. La studio ukhuluma noLungstar wa Black Life TV. Yebo. Kuhlelo luthi ke nasikipha izimfihlo. Ngihle nomyeni wakho la uthi unemfihlo afisa ukutshela yona. Yebo mama. Okay, ngicela ngibambe emlalelo. Ngibambe lanje. Hawu sawubona mama. Yebo sawubona mama. Hawu ngiyaphila nkosikazi alright kodwa. Ngiyaphila kwazi njani? Hawu ngiright nje impela yi. Ngithi nje kona akumnandanga lokho engizokukhuluma kuwe futhi angiboni sikuzohlala ngendlela eright kuwena kodwa
kona kuningi ngithi angizoconfessa la ukuthi kunenhlekelele eyenzeka la ngawambili emsebenzini njoba wazi ukuthi besinomuntu lapha endlini obekade sisebenzela namanje futhi usasisebenzela. Kunelanga nje ohamba ngalo mntakama wathi ukuya emsebenzini ngabe sengingaboni ngendlela yokuyihlonipha, ngabona ngendlela yobudlapha ukuthi lokho kwazi okwangilidela ekuthenini kugcina sekuvela isisu kulowo muntu lo wesifazane okuyena osebenzelayo lapha ekhaya. Ya ngisho nje kanjalo ngoba akusasiza ukuphika manje ngoba ngiyabona ukuthi lento le yangidla and nawo umuntu obheke phansi ozithandayo okhululekile emoyeni, angifuni ukushaya ngathi akukho lutho eyenzakalayo phakathi kwami naye. Manje baba ufuna ungitshela ukuthi ingane anti ezakho? Kona kunjalo mama, akukho kunye engingakusho. Angikuzwa kahle yazi. Ukuthi-ke engizokusho kuwena ukuzehlisa kahle ngoba manje bengizolokhana ngiqhubeka ngikubuka lento le yangidla. Ngiyacabanga ukuthi nawe uyangazi bengingasiyena umuntu obukade edla amanzi ambonjwana, bengibuye ngihambe-ke nawe ububona ukuthi bengibuye ngihambe ngiyedlela amanzi ambonjwana, ngibuye nje ngiyimanzi isicefe. Manje ngithi angikukhulume lokhu ngi-right ngiyiso ubaba. Ngithi angizoxolisa nje kuwena mama ukukwenzela phansi kanje ngalendlela engikwenzele phansi ngayo. Kungeva ukuthi bekuyinhloso zami ukuthi ngikwenzele phansi ngalendlela engikwenzele phansi ngayo. Manje ukuthi kwenzakale kanjani? Bengifisa nje ukuthi lokhu ukwazi kube iqiniso nje olaziyo leli limsulwa, kungabe ukuthi ngelinye ilanga usuyabona untombazane lesiyafika lapha ekhaya nobhuti wayo sebezokhuluma indaba ukuthi kunezingane la ezavela and izavela kanje, kube ukuthi nje into oyaziyo le. Okay ke manje sengiyazi ukuthi kanjani ukuzela kanjani phambili. Into engaba isisho ukuthi sesikhona izingane kuzokwenzakala kanjani? Ngangokubona kwami mama, mina bengicabanga ukuthi izingane lezi zizithathe sihlale nazo, then lo wesifazane ngoba uyena umuntu obuya ngiphazamisa emehlweni, kube ukuthi simfunela enye indawo yokuhlala angabusasebenzela lapha kwami. Mina ngokubona kwami ngcono bengafisi baba mhlawumbe avela mthathu nayo anti. Usho kuba isithembu? Yebo baba. Hayi, kungayinto enhle leyo uma ukuthi uyavumelana nayo mama. Yebo baba. Ngiyabonga. Sawubona sisi. Sawubona mama. Ngizwa le yesithembu. Into ade ivela uhlezi uyicabanga noma into efike manje kwenzakaleni? Isithembu angathi ingalazo. And futhi ubaba ngendlela esebenzeke ngayo ngiyabona ukuthi u-Adrian futhi lo anti umuntu right, onesizwe right. Ngibona ngeke kube inkinga ukuthi sakhe umuntu siqhubeke sonke sonke. Wow. Ay wazi wamjabulisa kumyeni wakho ngendlela ade ejuluke ngayo. Ethi ke uzoyisho lemfihlo le wajike nje. What an unexpected turn of things. Bese ngayilindele nje le. Okay, yebo mama. Hayi kodwa ke phela ke siyabonga ukuthi umuntu wesifazane okanjalo obona ukuthi asingabhidlizi nazi nezingane asifisana siqhubeke sakhe. Yebo mama. Okay, siyabonga kakhulu. Okay, ngiyabonga. Bye. Bye. Umlimaza kanjani umuntu olunge kanje? Njengoba ngisho nje ukuthi hayi. Like I was not expecting that. Njengoba ngikutshene nje ekuqaleni ukuthi uyena umuntu olungile, usibuye sikhumbule phana nokuthi umuntu osebenza ngabantu lo. Manje uyabona lapha nalapha. Mekuthiwa lo muntu lo siyamxosha
noma simfunela enye indawo uzokondla ubani noma mina Ngishilo ukuthi kodwa usamthanda. noma kuthiwa umkhonto Ngishilo kodwa ukuthi usamthanda. Ngishilo ngoba ngibona ukuthi hayi ngizomaintain hayi. Ngishilo ngathi usamthanda lo muntu lo. And umama kusebenzisa nokukhulula. kamnandi kanjani Wathi khuleka. kamnandi kanjani Sho, uyombonga ngani lo muntu wesifazane? kuningi kuningi Cha, uyombonga ngani ngempela lo muntu wesifazane? ngisazokuhlela lokho kona kufanele ngimbonge Abandile abanjengaye. Labo isebabondla vina ish. Abanjengaye hayi cha yabo lo uhlule mina namhlanje. Yo nizwele babukele emakhaya ayi udadewethu uthi nje it's fine. Aswakhe lo muntu thatha isithembu baba. Wow. What a woman. Angazi noma ngimncome ngimthulela isigqoko noma ngithi hayize angazi. Right now angizazi ukuthi ngifila kanjani. But siyabonga kakhulu ukuthi yena bakwazile ukuthi bazwane. Bakwazi futhi ukuthi baqhubele phambili. Asithemba ukuthi umndeni wabo uzoba mkhulu, bajabule, babe bakhulu nabo babaningi. Okugcina lo lesi sithembu nomzwambo olande sini. Hayi, esokugcina lesi ngiright ngaso. Uyaqala. Ngiyagcina. Hayi ushilo kwathi uyaqala. I hope umama uzoyibona le episode uthi hayi uyathembisa ukuthi uyaqala. Babukele emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi Black Life TV. Siyathanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.